Ungqongqoshe wezokuhlaliswa kwabantu nengqalasizinda eGauteng u-Lebogang Maile uvakashele imijondolo yase Itireleng ePitoli kulandela ukushona kwezingane ezinhlanu ezishe zangqonqa nomjondolo ngokusa kwangesonto. This place is not habitable, so people are not supposed to be staying here because this is a dolomatic area. Mahlebele ohlala emjondolo ngumakhelwane uthi usinde ngokulambisa. Ngivuswe umsindo womsakazo nokuqhuma kwesitofu. Ngibone lapho ukuthi kuyasha. Ngazama ukucima umlilo kodwa kwanhlangazimuka nomoya. Ubaba nogogo wezingane ezintathu ebeyivakashile ngenkazisha nomjondolo bakhahlamezekile. Ibuhlungu indlela ezishone ngayo izingane zami. Ngiyazisola ukuba azivakashanga lapha ngaba zisaphila. Ngifisa nokufa ngilandele lezi zingane. Bengizithanda kakhulu, ngibanakekela ngoba bangabazukulu bami. Umnyango wezenhlalakahle eTshwane uyibophezele ukulekelela umndeni lapho kudingeka khona.